nencwadi engayithumela ngazi noma yafika yini. Awubanga usabuya wahamba njengomphefumulo. Kulo muzi sengijatshulisa ukulibona liphuma liphinde lishone lisadlandlavana. Phakathi kwenu bantwana bami akekho yini ungizwile izolo lishele isibiliswane lisabhekile. Awubanga usabuya wahamba njengomphefumulo. Esekaningi ngilindile ngithi uzobuya kodwa lutho. Neminyaka yaphela yaqala ngiqalaza ngeke ngakudela nokuqalaza ngifisa ubuye. Ngisho ngoba phela bengithi wena olazi kangcono usizidale ekhaya phoka ungani wahamba ungohamba. Phoka ungani wahamba ijuba likaNowa. Sengicabanga nokuthumela ezimbili izinyoni mhlawumbe zona ziyofike zithathe. Sengicabanga nokufaka inzila ngoba usumphendula umfelokazi kazi. Kuwe kuthina amanye amadoda kuye ebonelayo indeni. Izindlu sezadilika, umuzi usuwaphenduka inxiwu, noma lizinto indodakazi ethokuqala isashwi, usimangele usakudala, ngantuthusuka usakhalela ngawakafugonyela amasongo. La ukhona ngaphelelwa yithemba, ngabe khona usaphila yini? Empini engayelwa nosizidala ekhaya senganqoba salisubuya nsikayo umuzi wami. Ngaphandle kwakho kusobala izindonga ziyala ukuzimelela nokuzimela ziyadilika. Uma kwenzeka-ke ifica leyo ncwadi nempela ungapholisi maseko eqale lezo zindonga uyofisa ngisalindile. Nabantwana ngabathembisa ukuthi uyobuya ekupheleni kwenyanga. Awubanga usabuya noma sekuphela unyaka, mhlawumbe uyobuya sekushona ilanga. Ukwaze kwabuhlungu ukushada nendandatho umnini esaphila. Ngikufanise engabeni ngithi kungenzeka ukuthi siyafinyelela, kodwa kusenana sale sengigana lona usizi vele sengiphenduke lona siqu somzimba wami. Le ncwadi engayithumela sengathi ithatha isikhathi ukufika. Incwadi engayiloba nyonyoba mhlawumbe ngelinye lamalanga loshona usufikile ezandleni zakhe nasendlebeni zakhe alithi izilami lifakazela incwadi. Uma ngibuka leya mfanekiso yezithombe zakhe akukholakali ukuthi wahamba ngempela. Nempela-ke uma kwenzeka indandatho emleni ikhazimula ngokunye idweba indlela ephinde ekhaya, usungifisa sengawuthabatha ngawulandela emasimini yofica amachaphazelo ezinyembezi zami ezawamhlantshala nemvula ithembisa umngane nekati inqwakile eziko. Ekameleni nakhona futhi uhaqwe ezinye esezazizana nelanga ephunga. Lezo-ke kuyobe kungezemkhuleko ezamhla ngiwaphakamisa wami ngiwabhekisa phezulu kophezulu Nkosi bangisize naku sengidlala usizi. Incwadi engayiloba nyonyoba mhlawumbe ngelinye lamalanga loshona usufikile ezandleni zakhe. Ngeke mina sengiqala nokusola sengathi ngakuthumela ngekheli elingafanele. Mina kunencwadi engayithumela ngazi noma yafika yini. Ayifika.